Mbukeli, ake ngibingelele kuzo zonke iy'ndawo lapho kuthe khona kwafinyelela khona le video. Igama lami nginguSembiso NgekwaNdlozi. Wembukela ezemidlalo engikuphathele zona kuleli hora zimi kanje. I-Orlando Pirates ithi simi ngomumo emdlalweni wayo wamanqamu i-MTN 8 Final ezodlala neStellenbosch namhlanje ziwu-5 October 2024. Lo mdlalo uzoba eMoses Mabhida Stadium ngehora lesithupha ntambama. Lo mdlalo ulindeleke ukuthi udlale kuSuperSport TV naku-SABC 1. Mbukeli, uthini uluvo lwakho mayelana nalo mdlalo? Ngizocela ushiye uvo lwakho kwi-comment section mayelana nalo mdlalo, ebese ngikubona kwividiyo elandelayo. Sengiphuma kanje, usale kahle.